Usuku lwesithathu izikole ezivuliwe kepha kukhala ibhungane esikoleni eMthengeni. Umphakathi uhlanganyele nabafundi ukufuna idingo nqangi ngokwandiselwa amagumbi okufundela kulesikole. Bathi isikole sinesibalo esiningi sabafundi okwenza kube nzima ukugcina umgomo weCovid-19 oqhelelana. Matric u2007 vele ungene kuso sonke isikole gcina laba abanye abafundi laba nibabonayo bekhona nje beze ngoba banenkinga abazi bazofundela bafike nobhaka bafike nencwadi abazi bazofundela ama class ma ukuthi awafiki ukubhikisha kwethu ngeke kuze kuphele la ngeke kuze kuphele kuphela ngakho ke sicela ukuthi akufika ama container la ukuze nathi sikwazi ukufunda kubhlungu ukuthi abanye abafundi beya esikoleni mina ngihleli ekhaya udaba lolu oluqale ngo2017 la sihambisa khona incwadi kwemnyangweni wezemfundo ekuthenini bazi ukuthi kunesimo esikanjena kwaze kwafika ke nezinsuku zecorona njengoba ubona abafundi ke bebhikisha namhlanje. Umnyango wezemfundo kwaZulu Natal uthi usizivale isikhashana lesikole nokuthi uzoletha omahamba nendlwana bamagumbi okufundela ngoNdasa. Isimo saseMthengeni high school sesiphoqele ukuthi sivalwe nje wonke amaklasi isikole sivaliwe abafundi sicela ukuthi bagoduke baye emakhaya sizobe sesiba nemhlangano ophuthumayo lapho kuzobe kukhona onke nje ama stakeholders ukuze sithole isisombululo sizoba permanent. Abafundi bashaya phansi ngonyawo bathi ngeke babuyele kulesikole uma idingo zabo zingakafezwa. Ezindabeni zeSABC nginguvusi Khumalo eMandeni.